Kwasukasukele. Sinamukele kuhleleni elithanda kakhulu. Sithembe ukuthi sisathokozela uhlelo. Kuleli viki sivakashele endaweni yaseMhlaba. La sihlale khona phansi noDr Mhlaba wakwaMhlaba. La sixoleke banzi ngomsebenzi wakhe nokuthi ubuHindu buhlangana kanjani ekulapheni kwakhe. Thina bakwaMhlaba traditional healers siyathokoza ukuphinde sibe nani kulolu hlelo. Namhlanje sizoke ngikhulume ke ngicacise abantu baye babuke ukuthi ngumelaphi wendabuko kodwa manje babuye babone engathi sekukhona nesindiya phakathi mhlambe noma yini bese beyadideka. Kahle kahle ake ngichaze inkolo la eMzansi zihlukene ka4. Kukhona inkolo yobuKristu erepresentwa iCross isiphambano. Ebese kuba khona inkolo yama-Islam. Inkolo yama-Islam representa i-Lucky Star with half moon, iflag lakhona. Ebese kuba khona inkolo yesithathu okuyi-Jewish. I-Jewish religion ine kanyezi eneyinsiba eziningi. So iflag lakhona bese ba no round phakathi. Ebese kuba ile iHindu. iHindu irepresentwa isign ekuthiwa iOm. iOm isign e3 efanisana nale ekuleli flag elanga emuva. So njengoba siseZion uzwa abantu kuthiwa kwenziwa amalathi, kwenziwa inani. Okuningi kwabo kuhambisana nalama cultures. Mina ke iculture engisebenzisana nayo nengihambisana nayo efanisana neculture yesintu iHindu. Njengoba ubona khona ama signs ama-Oms. Not Islam, I wouldn't say not Christianity because I'm a church goer, Jericho Church in Zion. We are Christians at home, but la we traditional healing yami, I'm using Hindu religion because kahle kahle kuze kube Hindu religion inkingi bese kutheni thina bantu besintu lezi zinto besingazenzi besingabhali phansi. Inkolo yase Hindi iflag la khona lu white no red no green. Lama Hindi i-country bayazi abantu abaningi abamunga research ngama countries. I-Hindi culture amaHindu akholelwa njengathi akholelwa kumdali. Simkholelwa kanjani umdali na kwiHindu? Sikholelwa ukuthi umdali simbona ngezihlahla, umdali simbona ngemvelo. iHindu ikholelwa kwimvelo. Sikholwa ukuthi uNkulunkulu umdali njobe sinikeze uhlamvu suligqiba phansi luveza ukuphila. That's where sibona khona umdali. So mina njengenyanga yesintu ngikholelwa kwindalo. Kuhlangana kanjani neculture yesintu? Thina sikholelwa ukuthi thina abantu abampisholo savela ohlangeni. Njoba kuthiwa sabohlanga, savela ohlangeni. Njoba savela ohlangeni, ngisho intombi zenkosini ziphula uhlanga. Ngisho inkosi ethu inkosi yohlanga. Njoba kuthiwa inkosi yohlanga sikholelwa ukuthi savela emhlangeni. So imvelo nathi thina amaZulu nama-Afrika sikholwa ngemvelo ukuthi imvelo kaNkulunkulu iyihlahla sikholelwa kuzona. Isizwe ke samaHindi sikholelwa njengathi. That is why bona bathe mebeyithatha into yabo bayipersonalize, bayenza bayibhala phansi, bayinikeza isizwe sabo yabhalwa phansi yaqoshwa. Thina amaZulu nathi thina ama-Afrika thina besingabhali indawo besibeke emqondweni ogogo badlulisele izizukulwaneni bona bayibhalile phansi. So okusho ukuthi inkolo yesiHindi ifana nseni yethu. Khona lento yenziwa iZion nje kuthiwe kwenziwa ilathi. Thina la kwiHindi upineapple ubalekile, i-golden apple sinento ethi offering basket. Offering basket usho ukuthi ubasket wokunikela. Ikhona futhi kwiChristian religion because kukhona labafana ababili uKain noAbel. uKain wanikela ngamagusha. Uma enikela ngegusha usho ukuthi ufola under yipi? Ufola under ilokuzana iJewish culture. iJewish culture yabantu abahlabayo kakhulu abakholelwa ama sacrifices eminikelo. iHindi ile ekholelwa ezithelweni abalimayo. Sikholelwe kusebenzeni imvelo, sisebenza inhlabathi ngoba sikholelwa ukuthi umdali usibeke enhlabathini ukuthi siphile. Okukhulu ke kunako konke ngale nkolo. Ithi le nkolo yonke into esemhlabeni sinikezwe umdali wasibeka kulomhlaba ukuthi uyakhele thina uyidalele thina ukuthi siphile ngayo. Asinamngcele entweni edalwe uNkulunkulu ukuthi singayisebenzisa. Edliwayo enjani la sihlukane khona namaKristu bese kuzothiwa kuChristian religion ungakuthinta ukuthi ungakwenza ukuthi thina sivulelekile kwiHindu ukuthi
konke okusemhlabeni sikunikwe umdali. That's why ubona lokho. These statues uma ngifuna ni understand kahle, when you go for Lord, there's this thing to Lord Kubera, Lord Vashni. Mase kukhulunywa ngalo Lord Vashni nabo Kubera, kuyashiya ukuthiwa he had a wife. Ama-religious heroes akudala, abantu abake baba khona laba, bamaqhawe, banamakhosikazi, banemndeni, kuyashiya ukuthi wazala ubani. Okusho ukuthi thina la sineyizukulwane, ukuthi mina njengoba nje ngizalwa umthetho wakhe wazalwa naye ungubendala wazalwa ubani imbanjana. Okusho ukuthi thina ngomthetho kube nathi siyayibeka into zethu iqophe. Ngabe sine statue la ekhanje kwaMhlaba sika khokho noma sika baba Mkhulu. Okusho ukuthi akuzona ithixo lezi, abantu lababake baba khona. Othi umubuza abantu bakhona eHindi bakutshela wayakhe endaweni ethile, waye namakhosikazi angaka enezingane ezingaka. Okusho ukuthi mina lelisiko ngilithathe ngalistudisha, ngase ngithi nami ngelinye ilanga ngoba isithombe enginaso esika baba ngiyowuqopha umbazo kaBaba, kubeke endaweni ekothi shrine la izukulwane kaBaba ziyothi kwakunomprofeti okwakuthiwa uMhlaba, owaprofeta ukuza kwempi yasengonyameni, owaprofeta ukuza kwegciwane elizobula. Ziningi izinto uBaba aziprofetile sibukela. That's why sagcina sikanje. Mina ke okwami kuthanda ukuhluka abanye abantu babathi hawu lo muntu ongathwasanga kwasho waqina. Okwami iqala ebuthandazini, ngithandaza enkonzweni. Uma ngithandaza enkonzweni leli bandla laseJericho ngehlelwa ngumoya. Mina ngumprofeti kamoya kaNkuluNkulu, kodwa obese ehlelwa isithunywa samfundisa ihlahla ngiziprofeta. Ihlahla ngiziprofeta ngesiprofeto athi umoya ongcwele ukuze lo muntu asinde kule nkinga anayo kufuneka isihlahla esukuthi sigandwe kanje senziwe ngingafundiswa nyanga. Okusho ukuthi ngifuna understand ke lokubukhona ubuprofeti obukwehlisela ubunyanga. Khona abantu abaqala ebuthandazini bagcina beyinyanga. Manje wonke umuntu sefuna ukuthwasa manje adla amagobongo noma kungafanele isithunywa sibe simfundisile ihlahla. Khona la usuka khona ebuthandazini enkonzweni udresseni ensikeni, uthandazela abantu benzela amanzi liwasho, ebese umoya ongcwele ekufundisa ihlahla uyimasterishe ube inyanga engaziwa, ngoba uzoprofeta kwa impande ukuthi kufuneka impande noma kufuneka isiqu noma kufuneka amahlaba. Kusho umoya ongcwele ukhulume ngezilimi uthandaza uprofeti. So ngithanda ukuyiclerisha lapho. Siyithemba sivakashela endaweni yaseMlazi. Sahlala phansi nomakhosi okwazile ukusitshela ukuthi uMkhulu umlaphe kanjani. Sanibonani babukeli be1KZN TV. Okhulumayo umSwati uMadlamini Shozi. Yeah. Izochaza nje kafishane ukuthi ubaba uSamuel uSifisa uMhlaba ngimaze kanjani. Mkhulu ngumntwana velo be ehlupha enokugula nani. Kahle hle ngize ngifika kuyena ngokuthi mina sengithunyelele ubaba wakhe uDlothovu Mayaba ngoba nakhi yena esemdala. Uthi no kulungile Madlamini Shozi ngizokuthumelela kwindodana yami. Into nje eyayinzima kakhulu kwakuyikhanda. Ikhanda lalibila esenta yakhona. So mangifika engonyameni kubaba uDlothovu avela athi uDlothovu no ngizokuyalela endodaneni yami. Ngithi mina ewubani? Athi no ngizokuyalela kuSamuel ulapha kaJi. So ngaleso sikhathi kwakusakhona nomkhwenyana. Si drive sifike. Mesifika akachithanga isikhathi ngoba ngiyacabanga ukuthi waphazamiseka ngoba kwakuyilanga la ngesonto. Wangena esigodlweni washisa impepho walibika udaba ukuthi no unekhanda liyabila kanje. Kwasho ukuthi ke izinto bese ngivele ngizenzile ekhaya eSwazini kwakhona okusalayo. So wanginceda kakhulu engakusho nje if unenkinga uyakhona ukuthi ayihlole ene akashayi eceleni ushaya emhloleni. Mangithi ushaya emhloleni akayilena le it's either uyakhuleka noma ulahla amathambo lokho sukufisa ukuthi akwenzele kona. So ngizothi nje kubabukeli abeze njengoba esebatshelile indawo la atholakala khona ngeke bazisola. Okunye futhi engifisa ukugcizelela ukuthi
musani ukungabaza. If uza kumuntu oncedayo, musa ukungabaza ngoba immediately ungabaza sidalwa sakho siyakushiya ngobani usuku uvela usungabazile. So if uzofuna usizo kakhulu uma unefihlo, ifihlo ilona alwa nalo, ifihlo ulwa nalo because mina ithemba ngangilibeke kakhulu kubaba wakhe. So ubaba wakhe mayethi hayi amandla phelile ngizokuyalela umuntu ozokunceda, ngathi inkosi yami yabona into yokubeka ithemba kumuntu. But mangifika wavele wafika wamtshela umkhwenyana no akaguli, kufanele kulungiswe u1 no2 no3 eyintweni ke eziqondene nomsamo. Kwakukuthi inhloko leya ingiphethe eziqondene nomsamo. Abanenkinga yomsamo mabeze, abanenkinga yomendo mabeze. It's like lokho osuke ufisa ukuthi akwenzele kona noma akulungisele kona uyakhona ngenxa ukuthi uxhumana, not ukuxhumana ngedlozi kuphela. Isithunywa uyasebenzisa, idlozi uyalisebenzisa kakhulu uncedana kakhulu uma kuziwa kulento yamanzi. Angimazi lo muntu lo ngayisabi impophoma kangaka, thola ukuthi makuzothiwa kiwe impophomeni nangu nayo khona. Nanokuthi ke kholelwani kuma fasting, makuthiwa fast musukudla ukuthi musukwenza ukuthi thatha umyalelo wenyanga njengoba inyanga isuka ikutshelile, uthatha umyalelo wenyanga uphushe nje ubhekise phambili. So babukeli be1KZN TV iloko nje ngingakusho ngomntwana uSamuel, ngimbiza kanje ubaba Mhlaba uSamuel, ngingasho kanjalo ngithi nje uyazinikela emsebenzini wakhe awenzayo. 2 akanamona lo muntu lona because osoma business abaningi abanye bayavuma abanye bayaphika. Like ngeke phela umuntu uzuthi vele lo ngimficile egcekeni kanje noma engazi amhide noma angazi amenzeni. Ngeke umphushe umuntu ukuthi tshela abantu ukuthi wena ubuyapi. But abaningi amagama abantu niyazi ukuthi ayabiza, igama lomuntu alivele nje livele ethuke kuthiwe bhadla, but iningi labo libuye esandleni sakhe. Nabanye abalaphayo amagama abantu ayabiza njoba ngisho nje kuphela. Mina ngingakusho kunina babukeli ukuthi no, yenzeni iqonde, nithathe inamba, indawo atholakala kuzona zihlukene, unama appointments awathathisayo kuningi uyakwenza. Don't lose hope, focus. Iloko nje kuphela engingakusho babukeli, ngiyabonga. Ngiyabingelela kakhulu bakwethu, ngisabuyile futhi ngifuna ukunichazela kahle ke ngempilo yami. Mina ngu Dr. Mhlaba, amagama ami uSifiso Samuel umfoka Mhlaba. Ngizalelwe khona la eMlazi kwaji, ngase ngikhulele ekhaya ngonyameni enyangeni enkulu baba okwakuthi uDlothovu Somagxathi. Ngo1994 wayesezongibeka la, ngaqala ukusebenza abantu ngisuke eMangosuthu Technikon kade ngenze khona i-diploma kwi engineering, ngaphinde ngasengenza i-medical technology which is clinical psychology, kwezemfundo yokufundela ukwelashwa kwabantu. So ithongo la ngibamba ngalesikhathi sengena insindisweni kakhulu, singisindiswa la ngibamba la ngishaya phansi, kwacaca ukuthi angiyeke umsebenzi, ngisebenza unyaka owodwa ngabuya ngase ngizosebenza la ukwelapha abantu. So ukwelapha kwabantu ngibe ne-experience, ngithandaza enkonzweni, ngikholelwe ekuthandazeni. Ubaba ube umuntu ophumelelisa abantu, ekuphumelelisa somabhizinisi ebacebisa kakhulu. Ubaba bakha lento yezigubhu, kodwa manje mangiyilandela lento yezigubhu ngimbuza, wangichazela ukuthi lokhu uselwa, njoba kuuselwa, uselwa luyimvelo, luyindalo, luyisihlahla esithelo sikamoya, esinomoya. Uselwa lumila liqede luthi nya, busu ulukhile, usuthi uyavula phakathi ufuna ukudla, awutholi kudla, uthola inhlamvu, kodwa kugcweleni phakathi umoya. Athi lwakhelwe ukuthi luzofaka ini phakathi umoya, okusho ukuthi uselwa into yakudala ekhona. Sekukhona ke imfundiso eziningi ngezinto zezigubhu, kube sengathi mhlambe sukuthakazini. Isigubhu siyisiko impilo lesintu lokuthela inyongo emsamo, kuphinde ke bese lezokwelapha ufakelwa umgubo wenhlanhla oqondene nento yakho. Njengabaculi, abaculi asimfakela umuthi wokucula, ayazo lokho ekhotha la ngesikhathi eyokucula, nizwe iphimbo lakhe lihlukile kunabanye abaculi abaculayo. Ebese kuba nokhona lezi zobunyanga, othola ukuthi umuntu umukade lapha kunamafutha okwelapha into ethile, la kunamafutha okwelapha into ethile, namafutha uma sumthakele umuntu wamqeda kusukela egezweni
uyacontsisela la amafutha esigubhu umelapha. Mina nje la ekhaya sihlukene igubhu, kunesigubhu sabantu bomsebenzi ngoba ngelapha abantu abafuna imisebenzi, kunesigubhu sothando abantu abaneyinkinga zothando, isigubhu esihlukene sibona ziningi nje. Kunesigubhu sezitha, umuntu onezitha nabathathu, mina isibhamu ushaya siphele inhlamvu nya, I don't care, angisesabi. Kunezigubhu zenhlanhla zamabhizinisi zokucebisa abantu bamabhizinisi, kunesigubhu samacala abantu abanamacala abangena emacaleni, bese bakhona isigubhu esisibunge somdonso sabantu abadayisayo nabafuna ama client mhlambe makuthiwa umuntu wenza insurance, wenza forex, wenza zonke lezi zinto zokubhizinisa imisebenzi. Zihlukene kanjalo igubhu zami zu6 uma zizonke ezihleli phansi zinamagama zonke ukuthi zenzani. Yini indaba sibeke igubhini na kube namafutha la ufaka umqotho wokwenza lento, ila ukhulekela khona labantu osukube laphelele leso simo, ukhafula ngewayini, uyabakhulekela, uyaphahla, uyacela, ufaka isinafu, uyacela ukuthi bonke abantu abafike la ekhaya bezokhulekela imisebenzi abayithole, bonke abantu abafike la ekhaya benenkinga zothando akubalungele, because umsebenzi wethu singaba prophets, singaba siyikhonzi zikaNkulunkulu zikaMdali, sikhonzela abantu ezinkingeni zabo. Thina sikhethe nje ukuthi sihluphekele abantu, ilo nto esikhethile emhlabeni. So into eyigubhu sekuzokuba ngathi ziyadayisa, asidayisi kahle kahle isigubhu. Bheka kuqala utholakala ukuthi uyinhloboni yomuntu, isiphi isiphiwo sakho, iyiphi indlela ophila ngayo nebhizinisi ophila ngayo, ebese sixhunyaniswe nomsamo. Masufike naso soyabika ekhaya ukuthi cha nasi isigubhu sami ngisilande kwaMhlaba, ngicela ngaso ukuthi sizongayisela. Futhi linda iphupha, kube nephupha elifikayo. Abakini bathi siyayimukela le sigubhu ngenaso, mebethi lahla hamba uyolahla. Ilento ke edala abantu bathole beba nenkinga ngoba sekugcina kukhona lezi ehamba zithathwe sithiwa ziyolaliswa emathuneni, sekuyimoya emibike lapho. Landa umoya omubi wakomunye umuzi osuzongena phakathi kwezidalwa zala ekhaya, usuzophazamisa inhlala kahle yamathongo emsamo. Sekunento esifanisa ukuthi manje lo muntu uza nesibongo sakhe, uza nendlela ayiyona, bese kuyaphambana. So ngisebenza kanjalo mina. So uma usuke ungidinga ngiyatholakala, nginesejari la well established njoba ngila isemlas kwa W section. Ngenhlanhla ke siyatholana ku Google Map, uma ungena uthi kwaMhlaba Traditional Healers, uthi inkosi yamanzi noma ngathi Dr Mhlaba, ivele ikuthathe ngo Google Map izizobela ba sesisabela ukuthini njalo abantu abangabebuze ebantwini, zozubuze igebengu kuthiwa ufuna kaMhlaba, uMhlaba siyamazwe lapha abantu, shuthi uphethe imali ugcina uba nenkinga, nokuthi ungeduka ugcina ungafikanga la ekhaya. So bese siba ne website lapho ubona khona izinto zethu, ama product ethu, imithi yethu, ethi www.kwamhlababigcartel.com. iwebsite yethu lapho ubona imithi yethu, ama product ethu, ne online store yethu, uyayifica uyithole lapho. Ebese siba ne YouTube channel yethu esitholakala kuyona ekuthiwa uKwamhlaba TV. KwaMhlaba TV ubona yonke into nala sisuke sihlola khona, senza yonke imikhuba. Bese kuba khona i-channel ke ekuthiwa uKwamhlaba TV 1 la ngena khona iqephu ezikhethekile njengalezi nje sisuke sishuthe nabanyoza kwethu bamanye ama channels, bese interviewer sifake ke iqephu ezisuke ihlelekile. Ebese kuba khona uFacebook wami uma ungifuna Samuel Mhlaba, ngiprofethe omunye ubaba, leli gama lami uthi nguSamuel. Impilo yami ihamba along that Samuel Mhlaba, i-Facebook page yami, bese kuba i-page, that is my Facebook, engelona i-page. Bese kuba khona i-page lami uma ungifuna lithi KwaMhlaba TV i-page. Ebese kuba khona i-page lesibili lesonto lenkonzo la ngikhonza khona ekuthiwa Jericho Church International TV. Elenkonzo ke lelo page lesonto ngitholakala khona. Musufuna ukungibona ngasenkonzweni ngiprofeta nami mina kangidress ngiyakhomfa ngoba ngiyijericho siyakhomfa thina. Ungibone ngikhomfa, ungibone ngigijima isiguqu, angidress thiwa sigijima isiguqu, siyakhomfa okwethu kwaseJericho. Ngitholakala lapho ke bese kuba khona omunye umuzi wami engisebenzela kona makwa Sunday ongala kwaNgcolosi eHillcrest eduze kwesikole kwabazothini high school. Kukhona ke isejari yesithathu evuleka umuzi omunye wasekhabo mama esidweni, usuyaphela lo amuzi mudlula nje kwa BB CC phezulu esidweni kuthiwa isensimbini esidweni. Nakhona kuzoba nesejari yesithathu ezotholakala lapho okuyikhaya la ngivusa khona ikhaya lasekhabo mama. So indawo zami engitholakala kuzona lezo. Kunendawo ela ngaphandle eyishrine. Le ndawo eyishrine ela ngaphandle njoba ngeke ngachaza ukuthi inkolo yobuhindi iyafana neyethu. Uma ibheka kahle leya ndawo, le ndumba le engiyakhe la naleli sonto engili-establishela isejari yonke
nginikezwe ngesandla sika mama uma wami ongizalayo okusho ukuthi leya shrine representa amandla wanginika wona nezithunywa zakhe lapha azishiya khona uma uyibuka kahle uzoyibona inesithombe sakhe okuwukuthi ngelinye ilanga kuyofuna ngakhe umbumbo noma ngiswele umuntu owumbazi ngiswele abantu abaqopha amatshe kufanele ngabe uyena lapha ya njengoba kukhona those goddess ababekwe lapha ya Saraswati owabafundi mina ngelapha abafundi besikole nami ngafunda uma waye nenhlanhla yokuthi khona umuthi ayisigcaba wona ukufunda esikoleni uba bright ngalendlela mina bekuthiwa ngohlalelo distinction ngifunde mangosuthu it was through lo muthi kama so lapha khona ulokuzana Saraswati namasituthe umthole ezikoleni zamaHindu it's a Hindu culture ingane zihamba ziyocela ukuhlakanipha ukuthi zibe ama genius that's why nginomuthi mina engelapha ngabantu weingane zesikole ogcatshwa inhlanga ezisihlanu ngisho ungaletha isidomo esinjani isenza sibe ucream siphase siyophuma university ahlakanipha umuntu so lapha kuya abafundi baye namakhekhe ama-examo nobisi bayocela abantu bamabhizinisi uma wami mina bewusomabhizinisi wesifazane nobaba they taught me umuthi wamabhizinisi bebenayitolo benamabhoki store benumuthi wenhlanhla umuntu uyalapha mase ngiqede nje ukumelapha sesiyocela kumdali emvelweni kwisisekelo semvelo kwinkolelo yethu yemvelo sengimphahlele emsamo emathongweni kokhokho ababezi inyanga zesikwaba sengimisa lapho useyocela ukuthi konke kade sikwenza akube impumelelo ukuthi sesinvolva umdali uNkulunkulu leya shrine represent umdali ila nami ngikhuleka khona uma ngiyocela kwami so ngiyakholela ukuthi uma ngikucelela ngeqiniso nawe ngikise la nami ngicela khona ngibona izinto zami zenzeka zibonakala